Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela lonke ngeke. Sanibonani balandele emakhaya, Makhosi Mdlalose lenikhuluma naye kanti ke bakithi ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Okay, namhlanje ke bakithi ngeke ngathi ake ngiphinde ngiqhamuke futhi ngizonihlaziyela amanye amaphupho. Okay, ngiyathemba ke bakithi ukuthi ukuhlaziya kwami lamaphupho namhlanje khona asuke bezosizakala abasuke bengenalo ulwazi ukuthi bakithi ngabe asuke echaza ukuthini. Okay, ake siqale lana ke sizokwesiqale ngaleli phupho lokuthi uzithole usuphupha uncelisa ingane. Bakithatha umuntu mina ngiphupha ngincelisa ingane, makwenze kanjalo kwesinye isikhathi ukuthola omunye umuntu uthola ukuthi uhlangabezana nalelo phupho lokuncelisa ingane, athi noma esevuka ekuseni bakithi avuke amabele kwawona esebhlungu, okukhomba ukuthi lento isuke yenzeka ngempela ngokukamoya. Okay, mangabe uzophupha ke bakithi uncelisa ingane, mina ngike ngithi abantu bakini khona asuke bezama ngaleso sikhathi ukuxwayisa ngakho, ngoba phela lelo phupho iphupho elisuke lisho isilwane. Uma ngabe uzophupha uncelisa ingane, mangabe sizochaza ke bakithi ngokwesilwane ke, indaba yesilwane ke bakithi ihlukene. Kuyenzeka uthola ukuthi unesilwane kanti khona usuke kubelethisile isona isilwane, khona usuke kufakile isilwane, kanti futhi kuyenzeka kwesinye isikhathi ube nephupho elinjalo elikhomba isilwane, uthola ukuthi yebo sikhona isilwane kodwa akekho osuke ekufakile leso silwane, ngoba phela isilwane kuyenzeka uthola ukuthi uzosithola ngendlela. Mangabe ngikhuluma ngalapho ngaleyo ndlela, mangabe ngithi uyakwazi ukuthola isilwane ngendlela, kuyenzeka ukuthi mhlawumbe uzodlula endaweni ethize mhlawumbe kade kulahla isilwane, noma mhlawumbe kwasona vele isilwane uthola ukuthi mhlawumbe kusuke kuwumoya ngaleso sikhathi osuke uzintantela lapho usuke uzintantela khona, kanti nawe uzodlula kuleyo ndawo bese sinamathela kuwena. Uthola ukuthi sizokufica vele wena uthola ukuthi umuntu ongaqinile noma ungumuntu olula, bese sinamathela kanjalo kuwena isilwane, bese uzithola usuwumuntu ke lapho uphupha uncelisa ingane. Ngisho ngithi iphupho lelo futhi ekufunakala ukuthi ungalizibi, akulona iphupho lokuthi uthi mangabe uliphuphile nje bese uhlala phansi ingabi khona imiyakazo osuke uzoyenza mayelana nalo. Okay, bese ke usola ukuthi la kwesinye isikhathi khona umuntu okathi mina ngiphuphe ngibeletha. Okay, mangabe sichaza noma sihlaziya iphupho lokubeletha, kuyenzeka noma ngibeke ngendlela yokuthi kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi ezinkingeni osuke ubhekene nazo ngaleso sikhathi usuke usuzokhululeka. Uma ngabe usuzithola ubeletha noma uzithola uthonga ubeletha, ukuthi enkingeni okade unayo ngaleso sikhathi isuke isizodlula, suke sekukhona okuhle futhi kwesinye isikhathi okungenzeka ukuthole. Angithi yabona, ngoba phela ukufika komntwana kwesinye isikhathi singasho sithi akuyona into embi, kuyinto enhle okungenzeka emzimeni osuku nabo noma ezinkingeni osuke ubhekene nazo, usuke usuzokhululeka ngaleso sikhathi. Singasho ukuthi kwesinye isikhathi ukuphupha ubeletha ingane akusiyona into embi, kanti futhi kwesinye isikhathi ukuthola omunye athola lihambisane nephupho lokuthola ukuthi uziphuphe ukhulelwe. Ngelo phupho phela uma ngabe uthola ukuthi uzoziphupha ukhulelwe, so kukhona izinkulumo ezisuke zikhona ngawe ngaleso sikhathi, kodwa izinkulumo ezisuke zizovela, kodwa manje uthola ukuthi lezo zinkulumo kahle kahle ngicacise kusuke kuyizinkulumo ezisuke zikhulunywa ngabantu abaphilayo, nothi ukuthi kusuke kuzinkulumo ezikhulunywa ngabantu abangasekho. Kodwa nje kwesinye isikhathi ukuphupha ubeletha ubeletha ingane, iphupho lelo esingasho ukuthi entweni osuku nazo usuke uzokhululeka ngaleso sikhathi. Kanti futhi singayibeka ngendlela ukuthi ukuthola ukuthi uphupho ubeletha ingane kanti sekungena kwesilwane kuwena ngaleso sikhathi. Uthola ukuthi omunye uzoba naleli iphupho lokubeletha ingane, kodwa manje emva kwalokho uthola ukuthi azazi aphuphe eseyincelisa, uqala wayiphupha ibeletha bese iphuphe eseyincelisa leyo ngane, okuthola ukuthi shuthi ngesikhathi wena uphupha ibeletha bekukungena kwaso isilwane kuwena ngaleso sikhathi. Okay,
Siphinde ke bakithi bese sizokhuluma la ngokuthola ukuthi uphupha amacici. Kungenzeka uthola ukuthi waphupha lamacici uziphupha wagqokile noma ubona umuntu wagqokile noma nje uwaphupha kukhona okupha wona noma uwaphupha amacici khona abekiwe endaweni ethize. Lelo phupho ke ngeke ngithi mina ngiphupho elihle kusuke kukhomba ukuthi khona okuhle okuzayo kuwe ngaleso sikhathi uma ngabe uzithola uphupha amacici. Akulona iphupho ngisho ngithi mhlambe iphupho elimbi bakithi. Okay, bese uzothola ke futhi la uthola ukuthi wena uziphupha uphoseka eweni bakithi. Ukuziphupha ke uphoseka eweni singasho sithi iphupho elingelihle ngempela noma iphupho esingasho ukuthi kwanalo akulona iphupho ekumele ulizibelele uma ngabe selithela la kufikele, ngoba kwesinye isikhathi kukhomba ukuthi mangabe uphupha uphoseka eweni khona izinto ezohamba zingahambi kahle empilweni yakho, khona izinto ezohamba bese ziyakuphelela, kodwa manje uthola ukuthi ngenxa yokwenza kwakho kambi. Lapho ke ngisho ngithi kwesinye isikhathi uma uphupha iphupho elifana nalelo lokuphoseka eweni kuyaphoqa ukuthi nawe ke uzinuka amakhwapha uzibheke indlela ohamba ngayo ukuthi kukuphi la ungenzi khona kahle, ngoba kusuke kunezizathu. Uthola ukuthi uphupha nje kanjalo kanti khona la ungahambi khona kahle okuzokwenza ukuthi ugcine usungumuntu osuphelelwa izinto ezithize empilweni. Kanti futhi kwesinye isikhathi ukuze uphupha kwakho uphoseke wena kuyenzeka ukuthi kusuke kukhona abantu ngaleso sikhathi abasuke bekuhlanganisela okubi, noma ngithi kusuke kukhona abantu ngaleso sikhathi asuke behlangene ngawe ngenhloso yokuthi impilo yakho bayishonise phansi. So elinye lephupho futhi lelo elingelihle ngempela uzithola ukuthi wena usuphupha uphoseka eweni. Okay, sidluleke lapho bakithi. Siphindela uthola ukuthi ke manje uziphupha Uzacile. Athi mina umuntu ngiziphuphe hayi bandla bakithi bengondile emzimbeni. Ngiyazi ukuthi nene iphupho lelo othi uma ngabe uliphupha ungatholi ukukhululeka, omunye umuntu uyathuka mengabe eziphupha ezacile, kodwa mina ngokwami ngingasho ngithi iphupho lelo elingelibi. Kusuke kukhona okuhle okusuke kuzokwenzeka kuwe ngaleso sikhathi, noma kusuke kukhona izinto ozozizuza ngaleso sikhathi, kodwa leyo nto enhle osuke uzoyithola usuke ungezoyithola kalula. Usuke kuyinto osuke kuzomela ukuthi uyisebenzele kanzima ukuze izikwazi ukuthi leyo nto ifinyelele kuwe. Ingakho uziphupha Uzacile alilibi bakithi lelo phupho. Ngisho ngithi umuntu osuke eliphuphile angakhathazeki kakhulu, akulona iphupho elisuke lilibi. Yebo liyathusa ngoba phela usuke uzibona Uzacile uxake ukuthi wenze njani ngaphupha ngizacile, kusho ukuthi khona into embi ezayo. Cha, isuke ingekho into embi, kodwa kusuke kukhona okuhle ozokuzuza noma ozokuthola, kuukuthi ekutholeni kwakho leyo nto usuke uzosebenza kanzima ukuze uvune leyo nto esuke kumele uyithole ngaleso sikhathi, noma kufike leso sibusiso ekumele sifike kwena ngaleso sikhathi. Njengoba ukhonjiswa Uzacile usuke nje bakithi ngisho ngithi uzosebenza kanzima ukuze usithole, kodwa kusuke kukhona okuhle ngaleso sikhathi esuke kumele kufike kwena. So ngingasho ke bakithi ukuthi emaphusheni lawa alandelayo esengiwabalili okuyilawa engichazile kona amaphupho, ngase ngithi mina cha kwamaphupho lawo angemahle njengenjwayelo nje, futhi ngithande noma ngicela abantu ukuthi nene makhona iphupho liphuphile kodwa manje obonayo ukuthi noma usutholile ukuthi iphupho elingelihle lelo ukuthi ukhuleke bakithi. Kuhle bakithi ukuthi into efana naleyo ngazi ukuthi ungayithandazela, uyizama ukuyinqoba emoyeni kuqala into ingakafinyeleli wena, uzame ngazo zonke indlela. Cha, akukhuleke ekukhulekeni wakho bese usukuma phela uzame ezinye indlela ongenza ngazo. Mangabe kwamaphupho esexwayiso ukuthola ukuthi uyabona ukuthi njengoba uxwayisa kungenxa yokuthi awenzi kahle, bese uzama futhi ukuthi enene ushintshe indlela nawe ke owenza ngayo ngaleso sikhathi. Okay bakithi, ngizothanda ukuthi namhlanje bese ngima lapho, izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Thokozani.